Lesikhungo esemukela izingcingo zababhekene nodlame olweyamaniswa nobulili sesinwetshiwe futhi sesinezinto eziningi ezingasiza labo abazithola bekulesi simo. Sinezisebenzi zezenhlakahle ezingama-48 akanti ke ziyakwazi nokuxhumanisa namaphoyisa noma zikise endaweni ephephile uma ubhekene nalenkinga. It's a 24/7, 365 days a year. So at any given time we have 12 social workers that take care of the calls. This center cannot be a center for people who are looking for 350. This center cannot be for people who are calling because they're looking for food parcels. This center must be understood to be the most immediate, where women and children who are under distress can be able to call and be assisted immediately. Ikepha ke omunye oyisisulu sokudlwengulwa uthi akulula ukuthola usizo lapha. Have you ever been raped? Yeah, so I'm on a my brother, it's a now I'm concerned about the police who don't arrest the perpetrators, yet they've got our dockets. Izisebenzi zibe sezimchazela ukuthi yiluphi usizo angalithola. You SABC can call me. My name is Marora. I work at the center. You can call me and check if that case indeed have been worked. Kusenjalo ungqongqoshe wezobulungiswa wethule umthetho sivivinywa osubukeziwe ozosiza izisulu zokudlwengulwa eParliament. Amendments to the Criminal Law Amendment Act, which is now in front of Parliament, which is going to make it more difficult for such kind of offenders to get bail, and it puts a lot of onus on them. Isikhungo iGBV Command Center sithi ngisho nezithandani ezidinga ukwelulekwa ngokwengqondo ziyakwazi ukuthola usizo lapha. Uma udinga usizo ungashayela le nombolo 0800 428 428.